Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fake's channel. When you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane zesithembu. Sisaxoxa futhi guys, ofuna ama-video like original video noma episode akumzansi magic awekho la kule channel ile ntombazane ekhulumayo because ngawathola la uma-comment uthi hey le ntombazane iyathanda ukukhuluma le ntombazane yes kule channel khuluma le ntombazane. If awukuthandi lokho, sorry, ama-video angiwafaki because kunalento ye-copyright claim, so angikwazi ukwenza into engiyazi kahle ukuthi izoba i-risk kumina ekugcineni. Ngenza into engizama ukuthi iqhubeke iya phambili, so angikwazi ubuye ngiyibuyisele emuva siqedile lapho. Webo anti bengane nange uSibindi ngikhuluma nani egameni lobu anti ke manje nangu uSibindi uyavela noSiso okuthiwa uMakhumalo engichazile futhi ukuthi mangibheka ku social media ayikho into engiyitholayo econfirma ukuthi untombazane unoSibindi kunobudlelwane kodwa bake baba ndawonye kwi-event because uSibindi ngicathi sikhona izinto azenzayo ngaphandle kwezingane zesithembu, so makuba nemicimbi ebase-KZN uyahamba khona uyamenywa bahlangana lapho-ke noMakhumalo because uMakhumalo lo uyi-journalist uyintatheli okunye angakakutholi ngayo ukuthi wenzani kodwa ngoba sesikhuluma kanje ngizothanda futhi ukuthi niphinde nimi-support ku-social media masithole ukuthi khona into ayenzayo. Naye-ke into engiyibuza kini webo anti kanti le nto le into eyonivele indala ngoba phela lawe sihlangana nabo sixoxe nabo kule channel ngicabanga ukuthi sikwi-age group efanayo noma singekho kwi-age group efanayo, abanye bako-40 bako-50 kanjalo ogogo nomama bey'ngane no-antiki bo-anti. Niyayibuka ingane ifike yenza abantwana niyabona ukuthi okay akekho ready ukuba ubaba kodwa ingane sezikhona. Into ebalulekile manje njengoba eseney'ngane ukuthi enze njani ebe ubaba o-responsible, enze njani ehloniphe omama bey'ngane zakhe noma ngabe kuthiwe ekugcineni akabashadi. Yini lo buxoki enibenzayo? Ku-right ukuthi yena abhidlize mase-ke nizothi nina lana nangu-ke simbona emfanele. Yo, ninobuxoki and kuyasabisa. Yazi ukuthi yini esabisayo ukuthi manje kubukeka sengathi kwenye indawo nikushayela ihlombe ukudelela kwakhe. Akakwazi ukuthi agijime enze izinto ezindala kunaye ukuthola abantwana abathathu. Masithola abantwana abathathu akasafuni ukungena fully kuleyo position ukuthi abantwana abathathu indaba yakhe ithini nabo abantwana ngoba abakhe. Ngaphezu kwalokho uma eqashuka amafindo kuye nomama bengane akabahloniphe phela. Ukwazile ukuthi enze izinto ezinkulu nabo. Uma esebona ukuthi usehamba ngenye indlela useyadelela mase-ke nithi hawu cha lona-ke simbona emfanele lona simbona emncane. Uke uyibhale i-comment ukuthi ogogo la awusayiboni le channel. Mina ngoba angithandi ukukhuluma into eyodwa kaningi, angithandi futhi ukuthi umdala ube nokudelela. Abekho ogogo. Mawuzothi-ke ogogo yithi umkhulu uSibindi, ikhehla uSibindi, ilingane-ke lento because uSibindi laba enze nabo iy'ngane i-age group yakhe. Mase kuvela omusha angiyuli futhi naye ngoba kuzohlezi kuvela ngathi ngiyalo. Mina ngisaba lento yokuthi thina sithi hawu waletha ingane naye ingane iyafika. Mase kufika ingane sivele sithule nje kanjalo. Akafunde phela ukuthi ekubeni ubaba usondela kanjani kuleyo position wenza izinto ezifanele. Mase akungasheshi konke naye ingane mase-ke usefuna ukuthatha into ephathelene nomshado sekuba khona omusha. Nalo musha futhi sesithi hayi-ke waze wamuhle-ke sekuzenye ingane ngoba phela lento le inobutsotsi phakathi uma uyibhekisisa. Inobugebengu nje obungaqondakali.
Ukuthi-ke iy'ngane-ke mase ziba khona uyazi ukuthi umsebenzi wokuba ubaba wengane usho ukuthini, ukuba umzali usho ukuthini. Ukumele kangakanani-ke lokho, ukufunda kangakanani-ke sesibuka iminyaka yakhe. Gijima kuthiwani, hhayi ku-right phela yena uzokwenza iy'ngane ashiye ekugcineni uyothatha lo amthathayo. Yithi sisho njalo? Hayibo kahleni. Hhayi mina niyamhlula umuntu engalwanga nani, makukumhlula niyamhlula. Manje yini enizobheka ukuthi laba abaney'ngane banamaphutha niyaphi lapho? Ake siye la ekutheni kwenzekeni, nazi iy'ngane ey'khona. Ake sishiye nje ukuthi i-character ithini, sisaxoxa ngayo i-TV show ngoba asakaqedi. I-character ithini? Ukuhlaza mangabe uhlaza ukhulume, asiphume lapho kuleyo character. Umbathe nayo leyo character kwaze kwaba khona iy'ngane. Uthini-ke ngey'ngane zakhe? Simlapho. Bagijime-ke laba-ke, yabo laba abamosha izinto, laba abathanda ukubona iy'ngane ey'bhidliza bengeza ukuy'siza ngalutho, yilaba-ke abathe cha umfanele lo. Ukufanele kusizaphi ingane ezofika ifunda ukuthi ibe u-step mother of 3 ngekho ready? Aprithende-ke ukuthi ukuba u-step mother of 3 kuyini, enzela ukuthandwa ngoba phela ukwazephi ukuthanda ingane, ukwazephi ukujwayela ingane engenayo eyakhe. Seyiyafika-ke yakhe ingane sekuyashintsha ukwenza, sekunobandlululo. Kwavele ungene egijima la ebeya khona sekuney'ngane ey'ntathu. Iy'ngane lezi seziza kuye, akaze ajwayele ukuthi ingane ihleka udu, akaze ajwayele ukuthi ingane ikhulumise udu, akayazi leyo nto ngoba akanayo eyakhe ingane. Mayesephakathi useyaprithenda. Wenzelani? Ukuthanda umndeni, uthanda u-husband. Siyafika eyakhe ingane usuyabonakala umehluko, isiyabona-ke ingane ukuthi kahle kahle akangithandi. Qala lapho phela inkinga. Nangu obe ubaba yena akasuke kube nobaba agijime seyoba u-husband kwenye indawo. Kanjani? Kanjani? Sibonile nalaphaya ukuthi ku-episode 13 uhleli phansi nje ngesimile sokuthi yena une-choice. Akangabi nayo i-choice naye. Naye indawo ye-choice akafike ngqubuzeke kuyona ngoba usenza iy'ngane. Manje ngiyayibuka le nto ukuthi kune-narrative engahlangani kahle, engabhalansile ukuthi uye lo ozokwenza iy'ngane. 5 years later baby mama la, baby mama esekhuluma phela ngoba abayeke ukukhuluma. Kodwa iqiniso bayalibalekela, ajaheke ekukhulumeni. Mase kuyafika-ke lo osemusha kuthiwa yena akanayo ingane, hhayi-ke uyena o-right. Ukufundephi ukuthi ukuba umama kuba yinto enjani ngoba uzobe sepretenda phela ingane seyidlala phambi kwakhe. Angithi yenzeka kanjalo leyo nto. Size yafika ingane sekuthiwa ukuze uthandwe yindoda, Nkosi yami, ukuze uthandwe yindoda uthanda iy'ngane zakhe. Akanayo ingane yena, akanayo. Yabo leli klasi ungena kulo ngenkani, akalifuni kahle kahle. Manje ngenxa yokuthi end goal umshado, uyangena-ke kuleli klasi. Ukuphasa kuzophaseka, izoze yakhe ingane. Mase kufike yakhe ingane sekunomehluko. Injena-ke le channel dade, kuyakhulunywa lana. Le ntombazane le iyakhuluma. Mase kuthi le khampani ingisiza ngamasenti ngakho ukukhuluma ongisho. Nakhona-ke uma ngikhuluma kanje ngiyakhululeka, ngingasabi ukuthi ngizovuka i-channel yami inenkinga because ngiyazi ukuthi kule channel yimi okhulumayo. Kuvela kanjalo ukuthi ngicela sengikhuluma ngingasayifaki nje ividiyo ehlangene nomunye. Uma ngibona ukuthi le ingaba inkinga, engazi ukuba-ke inkinga ngiyayifaka. Ukukhuluma-ke yikho okugunyaziwe kanje. Bese ngibuza ukuthi we anti, aze naxokiza ubixoki. Hawu, usho ukuthi umalume uzogijima enze iy'ngane mase uyabuka ukuthi hawu akusiyo i-type yamalume le esenze iy'ngane. Hayibo, kanjani manje?
Kukhona iy'ngane usaba ukuthi akusiyo i-type yakhe? Hhayi bo. Kanti awazi yini ukuthi ingane yenzeke kanjani? Usho ukuthi ingane ikhona kodwa akuyona i-type yakhe? Hhayi bakwethu, hhayi bo, hhayi niyamhlekisa umuntu beningahlekisi kodwa.